Oh, ubuthi kwaRhadebe. Oh, okay, ndiyamva ke sisi. Hayi wena mntanam, ndibuhlungu nje bufuthi utata lakho selasweleka. Hayi ntombazana, hayi igama endikunika lona apha emzini mna unguPretty. Eh, hayi mntanam, ungabambi umzimba wena, uzenze nje zonke iinto zenu. Unganxiba nje izikeyi, andinangxaki mna. Mna ndandibanjele imithetho kakhulu apha emzini ndifika. Kuthiwa banganxibi izikeyiti ezikhulu. Ha-a mntanam, wena unganxiba nje izikeyiti ugcebheze uhambe nje. Ezinto zenu enizihamba uthole ukuthi ezinto enizibizayo eniziculayo anangxaki mna. Umntu nje uba nje nentlonipho nje emzini, andihloniphe, uhloniphe nje nomyeni wakho. Andinangxaki. Hayi ungavuki 5-1, hayi mntanam ungalinge uvuke ulale nje noba uvuke ngubani ixesha. Mna ndiyazenzela mna, mna ndikhule ndizenzela, ndaqhela ndisemncinci ndandizenzela, andifuni kwenzelwa nto. Emveni kokuhamba eGoli imali ke nontombi ixhomeke kuwe, andingendawo emalini yakho mna nincinci pawuzi. Udle imali yakho usebenze nomyeni wakho ninonwabe mani. Mna hle ndihle ndizofa mna, ndizofa kulo mhlaba, andinangxaki mna. Nizonwabele nondla abantwana benu, andinangxaki, andinamsebenzi nam. Iqhiya ke ixhomeke kuwo, iqhiya lo mna ndandithwala, ewe iqhiya ndandithwala mna kuba kwakunyanzelekile ndinyanzelwa ngulo tata. Yho, wayengadlali kutata mgwitshi, wayengadlali, wayesifaka isigwebo kwalapha kum. Andinangxaki mna nontombi zese, ungangathwali qhiya, uzoba mbi kaloku, uyoba yini uba nenjibhabha. Ungathwali qhiya wena nini, uhlale nje unjalo umhle unjalo, akho ngxaki ithwale nje kwezi ntsuku ngoba amakhona ave behleba umakhelwane, ave behleba. Akho ngxaki wena ntombi, noba nje ungaveli nje ungathwali qhiya, nawe uzibona nje untombi zese, akho.